Ngikubingelela mbukela lapho ngasekhaya ubingelela intokazi yakwaNdlovu uStetelegu phansi eMelmodi esigodini sendaba zegudu. Sibuyile futhi kwiStetelegu Media uhlelo Ingonyuluka. Namhlanje sibhalelwe uthande kungwakwaZulu uthi ngithathe Stetelegu, Tetelega nami intokazi yakwaNdlovu siyoza ukuthi konakalephi kumyeni wami, yini le ngamenza yona eyenza ukuthi wazi waduba ikhaya, yini lene engenayo eyenza ukuthi waze wathola impilo engcono eThekwini. Asazi ukuthi uyozala Nkomoni, okwakho ukuthi uthathe isigqiki sakho uhlale phansi uze ukuthi yini le uStetelegu azoyethula, iluphi lolu dabaza nalo uzoniphakelani namhlanje. Uma ufuna ukugqoka njengami, ufuna ukuthi asambe mbukeli, okwakho ukuthi uthumane nathi size ukuthi ungasithola kanjani lesi skipa sengonyuluka, asambe mbukeli. Sanibonani bababukeli emakhaya, igama lami nguthandeka kaWakaZulu. Ngibhalele iStetelegu phansi kweNgonyuluka. Kunodaba la engifisa bangisize kulona. Umyeni wami wahamba ekhaya akasabuyi. Ngiyathemba ukuthi lolu hambe esizolithatha njengamanje, ngiyathemba ukuthi ngizomthola, sikwazi ukukhuluma, sibone ukuthi sibekana kephi. Ngiyabonga. Knock. Sawubona bot. Usondele ngapha mfowethu. Siyaphila butwana, ngicela usondele nje ungaxwayi, ungasabi. Bangakuthusi futhi nabafowethu engihamba nabo. Ngiyacela nje. Oh, okay butwana. Igama lami nguStetelegu, ngisuka ngaphansi kweStetelegu Media uhlelo Ingonyuluka. Laba bafowethu engihamba nabo basuke bengiphephisa endleleni noma beqapha isimo ukuthi la ngiyakhona kuzofika kube kanjani. Ngiyacela nje mfowethu ungathuki, uzama ukusondela eduze sithi ukwazi ukukhuluma. Umfowethu nje lo ngicela ungabaxwayi namakhamera, ngiyacela. Umsebenzi wethu udinga ukuthi sihambe nawo. Ngaphandle kwawo nama ngikho. Angeke sikwazi ukukhuluma ngaphandle kwawo ngoba umuntu okuyo osilethela ekhaya usilethe azi ukuthi kumele kube khona wona amakhamera. Uhamba la ikhona kade kuyimpilo sisi. Asizange ukuzona. Kodwa manje bengeke ngize ngikwazi ukuza ngedwa. Ngingakwazi na ukuthi uzongibukela kanjani. Mina ngiwumuntu wesifazana ngithi anginawo manje ukuzivikela. Noma ngathiwa ubungishaya noma ubungenza ini kimi. Bengeke ngize ngikwazi ukuzivikela. So bona bazoqapha leso simo ukuthi kungabibikho ukuthintana noma ukuxabana phakathi kwethu sobabili. Noma sisi nginendlela bengiyithatha kodwa seningangena nganikeza nje imizuzwanyana. Seningangena kodwa. Siyabonga kakhulu. Butwami ngicela ungabathuki labantu engihamba nabo yezwa. Abakwazi ukuhlala phansi bona, umsebenzi awubavumela ukuthi bengahlala phansi. Nakho futhi akukho ukudelela, kodwa wena ungakwazi ukukhuleka ukuthi uhlale phansi. Akusikho ukudelela noma kusuke ngesikho ukudelela umuzi esisuke sifikele kuwona, kodwa indlela esisebenza ngayo noma umsebenzi wethu awuvumi ukuthi bekwazi ukuhlala phansi ngoba kungathatha isikhathi mangathiwa mina nawe siyahilizisana mhlawumbe noma ufuna ukungibamba ngezandla yabo. Okay. Ngifuna ubheka umuzi mfowethu. Angazi noma ngubheka umuzi. Uqola ke phela. Okay. Uqola ke sisi. Okay ke baba. Nginomuntu okuwuye ongithumela ekhaya noma ongibhalelile ofisa ukuba nenkulumo nawe. Kodwa ngaphambi kokuba ngimdalule lowo muntu ofisa ukukhuluma nawe, ngizocela sithi ungena kancane empilweni yakho ukuze uzoqonda nesizathu sokuthi ngize ngifike la ekhaya. Uma ungangivumela nje mfowethu unginikeze imvumo yokuthi ngingene kancane empilweni yakho ukubuza imibuzo ethile ukuze ngizokwazi kabanzi ngawe ngaphambi kokuba siqhubeke. Hey, ngifunga amagatsheni ephelele. Kulele sisi ake ngonike ithuba qhubeka ngizwe. NgokwaNdlovu Ngakagatsheni yena. Oh, hayi ngwakithi. IkaNdlovu le ekhaya. Ungasangixwayi ke ngwakini ke. Bhuti wami ngithola ukuthi uneminyaka ungayi ekhaya. Angisazi sizathu kodwa ngizosizwa ngawo. Yini le kwenza ukuthi uhambe iminyaka eminingi kangaka ekhaya ungasabuyi? Wesisi kwela kithi kule inkandla. Okay. La ngidabuka khona. Yeah.
into eyenza nokuthi mhlambe ngibe neminyakanyana ngicina ngiseThekwini ngasuka enkandla ngizofuna amatoho. Okay. Uma ngifuna amatoho ngoba nginengoduso ekhaya engayishiya ekhaya. Okay. Le ngoduso yami inabantwana. Okay, nabantwana bangaki? Abantwana babili. Okay. Abantwana bethu. Okay. Into eyenza ukuthi ngigcine ngabuya ngothi ke ngingathola ithuba lokuthi ngigcine ngibavakashele ekhaya. Amatoho sisi. Okay. Amatoho eThekwini asikasi kakhulu. Okay. Ngizame ngayo yonke indlela nokuba ekhaya abafowethu bengizama bethi okay angizama ukuthi ngibuye ekhaya ngifike ngibachazela ukuthi angikwazi ukuthi ngifike ekhaya kahlangane ngikwazi ukufika ekhaya ingane zami ngayiphethe lutho nalolo sizi nje nalolo luvalo njengaloyo ngenxa ukuthi nginamahloni. Okay. Mfowethu uno 5 years ungekho ekhaya. Kulo 5 years lo usho ukuthi awukaze nangokuwodwa unyaka kube khona itoho litholayo kuwona. Noma ngilithola phela sisilo toho leli ngiyengibona ukuthi hey ma le toho mangalithola ngizaba ukuthi nake ngiyifide nami ke ekhaya ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuphila la ngikhona eThekwini. Kodwa awusacabangeli nalabo abantwana bakho ukuthi uma ngikwazi ukuthola noma u500 rand kulo 500 angicunzule noma u100 ngoba ingane ididiswa into encane ngithumelele mhlambe ekhaya lowo 100 rand lowo ungakwazi ukujabulisa ukuthi ingane ikwazi ukuthola amaswidi ukuze zizoba nawo umqondweni ukuthi zinobaba akaze kukufikele lokho. Hey yebo kuyafika ngizokuhlengezela inyembezi mangikhumbula abantwana bami. Okay. Kuba ukuthi kufike emqondweni ukuthi okay nohulumeni naye Nkosi yami wasiza ukuthena ukuthi ke abantwana bekwazi ukucosha isinkwa sibeke phezulu etafuleni. Mhlambe nje umama wengane zami ngiye ngisho ukuthi mhlambe yakwazi ukuthi ke eyohola la kufanele la khona khona into kaHulumeni lezi ukwazi ukuthi ingane zikwazi ukuthola iphalishi kodwa abantu abaphi ngiyabakhumbula seswami. Kodwa ukubakhumbula kwakho mfowethu ungayi ekhaya kulo 5 years ufana nokuthi kuyize leze noma akukhombisa ukuthi uyabakhumbula ngoba ubavakasheli. Uma ngathiwa namhlanje udecide ukubuyela ekhaya emva kwa 5 years ufica Ingoduso yakhe ingasekho noma isiyathathwa womunye umuntu kuyoba njani kuwena? Kuyobahlungu sisi kuyobahlungu kakhulu kodwa ngokumethemba igama leNgoduso yami uthandeka. Okay. Ngesikhathi uthandeka ngixoxa naye noma ngisuka ekhaya ngize eThekwini sasineyivumelwane naye ngangimthembisela ukuthi ke uyohlezi esithandwa sami. Okay. Yebo khona noma sengifice eThekwini sengifika sengidibana nezinkinga nezingqinamba ezithile. Ibhlungu inhliziyo yami kodwa kona kwaba bhlungu kakhulu manje isivumelane angisasigcini ngakade sesikhulume naye. Okay. Ngibuyela lapha ke bhuti wami ngithi useThekwini wena yena usekhaya enkandla. Uthuhlulwa yini wena ukuxhumana naye noma ukukhuluma naye ocingweni ngoba uyasho yena ukuthi kwasocingweni akasakutholi. Isiphi isizathu esenza ukuthi ungakhulumi nomuntu othi uyamthanda? Ngabanje utsotsi sisi. Ngabanje utsotsi inamba engangikade nginaye enayo inamba yami ngabanje utsotsi bathatha ifoni yami. Angisako no popopo lona enginawo engisanda kuthenga nje angisakwazi ngixhumana naye ukuthi ngimnikeze inamba phela esenginayo entsha. Ngabanje utsotsi sisi wami. Kuwo lo 5 years ohambile wena mfowethu usisi ubekazama ukukufonela engasakutholi efonini mekutholile ukhale ngokuthi network awuzwakali kuyo bekunehicihici vele. Singekuphikeke noma ungabe kuyiqiniso kangakanani ukuthi wena utheme ufike eThekwini wakhanda enye impilo engabafaki ibona noma engamfaki uthandeka nezingane akuzalele zona wasuphila yona wasukhohlwa uyena. Nginamanga kulokho. Hayi sisi khona engasakutholi kahle wasukazi kangaka kanti ithini into yakho wasukazi kangaka? Angiyili mfowethu ukuthi uma ngiza kumuntu ngiyaye ngilwenze uphenyo ngaye. You understand? Ngoba ngisuke ngifuna siqonde lento noma si understand inhlangothi zonke. Uyayi understand? So manje ngiyeza ukuthi awubungaxhumani neze kahle naye. Okusho ukuthi wena unempilo ufike wayiphila eThekwini wakhohlwa uyena. Okubhlungu ukuthi awusenaba abazali. Bengekho nje abazali le yangane isihlala kini. Imisa umuzi wakini. Okay. Nginamanga futhi kulokho. Uqinisese. Okay. Wena kulo 5 years uhlele eThekwini.
unomuntu ofana nesisebenzi mhlambe noma umuntu okugadela ikhaya lakini wena ongabuyi uye kulona ngisho ngathiwa kwenzakalani noma bafweni benzani ekhaya bafica lowo muntu wesifazane owathi wena uyamthanda noma wahlalela wena ukuze umuzwa kini ungawe kuyiqiniso kangakanani lokho kwenzayo wena kuyena ucabanga ukuthi kumphatha kanjani yena sisame kuyiphutha elikhulu kakhulu ngiyazi ukuthi ukhathazekile kodwa kuye kwangifikele engqondweni yami ukuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngizama ukuthi ke ngithathe nje noma umfowethu khona umfowethu lapha ohlala phana eMlazi okay ngithathe nje ngisambe ngeveni lakho ngifisa mhlawumbe noma ke ngiyomthatha lapha nemakhaya ekenzobona la ngihlala khona uma kwenzeka kodwa awusuhlulekile ukwenza ku5 years usuzotshela usitetele gumanje emva ku5 years angithi kasithi iyo phela amadoda konke ngikwenzayo uyazi ukuthi ngikwenza ngaphansi kwemali yena ngenayo sisi okay mfethu uyazi angithi ukuthi umsebenzi uma ungahlangani noma impilo mingahlangani edolobheni iyodwa indawo yokubalekela ukubuyela ekhaya zikhona nezinye izinto esingafike sizenze emakhaya kangcono ukunokuhlala edolobheni impilo siyibona ukuthi ayihlangani isikhathi eside okwesibili sihlala edolobheni sinabantu esenza izithembiso nabo sabashiya emakhaya mina ngiyaye ngithi ayikho into engcono njengokuyohlala ekhaya umuntu asihluphekele ekhaya noma ahlanganisa impilo esekhaya eduze kwabantu abamthandayo ukunokuba uphila impilo esingayazi eThekwini kodwa unomuntu wesifazane owamgquma kini uma ngelinye ilanga ungezwe kuthiwa abafweni bamngenile uyokwenza njani lapha ngeke sesawu ngaba licoshwa zinkukhu lapho ngeke unesikhwele ngaye kodwa ulindele ukuthi yena angabi ngesikhwele ngawe kulo 5 years ungawubuyi yena uthi ujatshuliswa ubani umuntu wesilisa wena ungekho hey ngiyakuzwa sisi kodwa uthandeka ngiyamethemba kakhulu uyongilinda inkingi lapho okay inkingi lapho wena uyamethemba uthandeka ukuthi uyokulinda umbuzo uthi wena umlindile yini uthandeka ayi phela sisi noma phela ngendoda mina ngindoda yebo ngeke ize ngutshela phela izinto ezenziwa mina njengendoda kodwa ke ngikhona sisi ngiyaphila uthandeke ngiyamthemba futhi konke ngesikhathi ngiyohlangana naye ngohlangana khona ngiyazi ukuthi kuyoqhubeka siqhubeka nesithanda sami inkingi lapho bhuti wami ukuthi wena ubopha umuntu emakhaya noma umbophele esibayeni esisodwa wasusuthi ngoba yona lo muntu lo uzokwazi ukudla kulesi sibaya asuthe mekuso angakwazi ukuphumela ngaphandle uyongilinda ngize ngibuye fana nomuntu othathe inkomo noma isilwane sakhe asifuyile wasifaka enkanjini waqede wavala inkanji oyothi mhla sekubuya yena kube huye umuntu oyivulelayo leyo nkanji leyo hayi sithi angazi angifuni nje ukukhuluma izinto eziningi nokuthini usuku engombona ngalo uthandeka ngiyoxolisa ngayo yonke indlela engoxolisa ngayo ayikho akukho ngathi nje ngokukhuluma okay okanye ngokubeka mhlambe kuze kukho konke ayongitshela kona ngoba nexolisa ayikho into ngoyenza okay awunazo ezinye ingane ngaphandle kwalezi ezithandeka sisi anginazo sisi awunazo hayi anginazo nala eThekwini nje awunayo enye ingane nje hayi anginazo sisi ayisesa anginazo okay ngihamba naye ke mfowethu uthandeka ubani uthandeka bengeke phela ngize ngaphandle kwakhe ngihamba naye angazi ke noma ngizothi mangimlanda bese kuba khona wesifazane ozosihubha la endlini asikhiphe ngemmese ngoba phela uyayibona indlu esuka ithinta umuntu wesifazane noma enesandla somuntu wesifazane angazi noma uma simlanda sizophuma sesihujwa yini kodwa yena ukhona unembuzo futhi afisa ukuyibuza kuwe afisa ukuthi umphendule yona ngokweqiniso ngoba wena usufana nomuntu ongabanga neqiniso kuye uhamba naye sisi wajuluka manje wasiyajuluka manje hayi kodwa kulungile sisi hayi kulungile ngona la emkashweni la ngihlala khona ungathi abantu bakhona ngathi abekho kulungile angicela ukumbona siswami imlandi yebo ngicela ukumbona yebo kona ngiyazi ukuthi ngikhalela kodwa ke emva kwa5 years mfethu ngoxolisa izinto enzenzayo kithi bantu besilisa ziyathusa
ziyathusa kakhulu. Lo muntu expect ukuthi emva kwa 5 years aphinde akuthembe, aphinde futhi avume ukuzoba ubaba wabantwana bakho, uzohlala nawe kube mnandi nenze happy family. Kodwa emva kwa 5 years but 5 years iThekwini idinga kanani distance from eThekwini to eNkandla? 5 years. Amadoda phela sisakukho kwenye ngizokusho. Kuyo yonke lo 5 years awukazi nje wena uzothola imali mhlawumbe ngange1000 engakwenza ukuthi uhambe ukwazi ukuhamba ufike ekhaya. Kuyo yonke lo 5 years awuyitholi. Sasongixolela ngana kwethu. Hayi mina angizange ukuzokujaja ukuthi ngizama ukwenza ukuthi uyibone lento ukuthi uyangishashaya. Wathi impilo yendoda sisayikho umuntu engizothi impilo yendoda. Impilo yendoda ke hlezi injalo ngazi. Okay, yeah. Ngizocela mfethu ungilandele yena. Azazoyibuzela yena kumfethu ukuthi luthini udaba. Hayi musungengisima wena. Thandeka yini? Yehlisa umoya. Yehlisa umoya Thandeka. Yehlisa umoya sisi. Asizange ukuzolwa la ekhaya. Asizile ukuzolwa ke. Phone. Makantokozo. Ngicela sixoxe makantokozo. Ngicela sixoxe. Cela wehlise nje umoya, wehlisa umoya nje. Sixoxe. Kodwa ngicela uhlale ngapha okunono. Ngeke sakwazi ukuvumela ukuthi uhlale lapha, hlala ngapha. Oh, ngizohlala ngapha. Mama ingane zami. Ungangibizi ngaleyo. Ungangibizi njengaleyo nto mina. 5 years yonke sibheka umuzi 5 years. 5 years. Kulungile sisinyake. Kulungile sizoxoxa. Yini esikhuluma? Sizoxoxa. Yini esikhuluma? Sinengane ezimbili mina nawe. 2. Kodwa kunengane lapha endaweni engazi ukuthi iqhamuka kanjani kodwa kuthiwa eyakho. Ingane ephuma. Ungangibuzi lokho mina. Ungangibuzi. Mina fanele ngabe ngibuza wena ukuthi iphuma phi leyo ngane. Hayi angikwazi ke lokho ukuphuma ukuthatha lokho wena. Angikwazi lokho mina. Ngikuthatha phi kuphi ngoba phela abakubona ngani balethe ingane bathi hey yakho. Cela uhlale phansi mfethu ngiyacela. Khulileka nje uhlale phansi. Sisi angibuzanga indaba zengane. Bengeke phela ngize ngikubuze konke ngoba umuntu okumele umphendule nguye. Hayi mina ngikubuzile ukuthi unazo yini izingane zangaphandle ngaphandle kwalezi impilo nazo noThandeka. Wathini wena? Wathi awunazo ezinye izingane, unezingane noThandeka kuphela. Nginamanga bhuti wami kulokho. Ngiyakweshama kodwa mhlawumbe uzongichazela kahle makantokozo uzongichaza ukuthi le nto okhuluma ngayo ukhuluma ngani uzongichazela ngiyazongichazela makantokozo. Uthi uBhekumuzi walahlekelwa ifoni. Azangabi nayo indlela yokuxhumana nawe. Ngithi ke mina kulo 5 years yena kanayo ifoni yokuthi axhumane nawe. Uthi usanda ukuthenga ubhobhobho kodwa nansi ifoni ifaka ephaketheni. Wena ke ngoba ukutshela leyo nto usiyamthemba seniyazana nina nobabili. Mina ngizela ukuzobuza wena ukuthi le phone le iqhamukapi ngoba usebenzi. Angithi awusebenzi 5 years wena usebenzi awuna phone. Mangabe kade une phone phambilini bengithi mangikufonela ngingakutholi. Bekade kwenzakalani? Ungangibizi ngaleyo nto. Okay. Le phone nje ke nayo safuna ngoyikhanda lapha kule bantu abakwazi ukukhanda ama phone. Musungenza slim. Musungenza slim. Mina angikwazi nala uhlala khona. Uyaqala siswamukela la. Ngiyaqala ukufika la mina ngazi nokuthi yikakhe noma ikabani angazi. Kulo 5 years eThekwini. Akaze ngivakashisa. Awuyazi nje wena indawo uhlala. Lutho. Wokugqoke kahle kanjani? Kodwa uthi asebenzi. Kodwa manje ifona iphethe usebenzi ngezindlela kwafuna ukuthi ufuna ngibone ngihlale ehlathini ufuna ukuthi ngihlale ku. Uyalazi kodwa usize ngidlula kulona kule ngane nezingane ezithu nalomuzi wakini owayo. Uyakwazi lokho? Mina ngibamba amatoho ngihambe ngiwasha mina yonke indawo ngenzela ukuthi silale sidlile kodwa ukhona wena uyindoda. Bathokoza kuningi efuna ukuthi ngixoxe nawe kuningi efuna ngixoxe nawe. Ubuzoxoxa nini naye ebhuti wami ukuno 5 years wena ungayi ekhaya yena engazi ukuthi uzokuthola phi. Bekumele kuzositetela egazi afunele Ingoduso yakho la okuhlala khona wena kanti uthandana nobani sisi. Njobe ngengathi ukuyichaza kancane sisi wami umfowethu lo semlazi. Lo bengenza ukuthi okay uzongithatha ngilanga ngiyofika kumakantokozo ngikwazi ukusela. Umfowabo lo okhuluma ngayo semlazi uyafika ekhaya. Angaze ngibona. Akaze umbona. Shuthi babhunga bonke. Shuthi babhunge bonke ke futhi ke angazi noma mhlambe uyafika umfowabo ngiyafihlelwa mina ngazi mhlambe ngoba akaze akhulume nje nami angazi ngimbone.
ngizefaka kufanele ngimbone kulokhuzana ke umehlo kabone kufanele ngimbone umehlo kabone ngoba zonke insuku mayibuye ekhaya afike ukuthi ezingane kwethu ufike ukubona nabantwana wena wenziwa yini yena maye ekhaya maye ethu ekhaya ungafuni wena ukuhamba naye ngoba phela unemoto straight lo muntu okuyekhaya yini akwenza wena ungafuni ukuhamba naye usamthanda lo muntu sesibe ngisacabanga ucabanga 5 years cabanga 5 years bheka umuzi uyazi njengoba ubheka umuzi bengizitshela ukuthi mina uwena osala ubheka umuzi lapha yakini njengoba wazi nokuthi abazali bakho sebashona wangithatha mina wathi angihambe ngiyohlala kini ngoba wawazi ukuthi uyongenza isithombe ngibuke indonga zakho lezi zakini wena uhamba uzohlala la eSekhweni kodwa ngangade ngothembisile ukuthi ngelinye ilanga ngobuye ngangothembisile ngelinye ilanga ku5 years mfethu u5 iliphi lelo langa iliphi lelo langa uthandeka hayi iliphi lelo langa udlala ngothandeka mfethu awungitshela lo muzi lo ohleli kuwona yikwakho nomqashile imali njengoba uqashile nje kuyabonakala la ukuthi khona into esifazane ngakho uma usungenza isilimo manje ngezindlela la ngihlala khona kufanele kube sehlathini thandeka nakhona manje ungenza isilimo kusho ukuthi mina umthetho wakho uyabona ke siza ukusho ukuthi ke ufike labantu ufike nalezi igora zakho ufuna ngizongishanisa ngicakene nalezi igora le besingazanga thina ukuthi sizokuxabanisa nothandeka kodwa kahle kahle besizolungisa izinto zenu akusikho futhi ukuthi yithi esithi akaphakanya lo moya ngalendlela afuna ukubeka isandla akusiyithi esisho njalo uyambona manje uyahlukumezeka uhlukunyezwa izinto zenzeka kuyena into ukuthalo yonke lemenza kuze kube njeni manje kwazo ngiyaxolisa isithando sami ngiyaxolisa kukho konke engikwenzile uthini ngani akukho mina engakwenzanga njengonkosikazi wakho kodwa phela sisi sami ngicela ukuyichaza Nkosi yami awuthathe konke lokho ukubeke ezicathulweni zakho ubabe kuthiwa uwena ubuzokwenza njani ubabe kuthiwa nje konke lokho okwenza kumina kwenziwa kuwena ubuzokwenza njani abantu engisebenza kuona la ngisebenza khona inkampani usuyasebenza futhi manje bhuti cha ngibamba amatoho nje Nkosi yami ngibamba amatoho sisi musungikhatha noma kuyingane nawe ngizothi okay angifuni ubone ngathi ukuthi manje usungikhulumela into eziningi yikho ngibuza ukuthi usuyasebenzani ngoba ubutheka imicaleni akuhlangana sho ukuthi akusebenzeki yes ngiyakuvumela ngishilo impela akusebenzi lo muntu unamanga lo muntu lo njengamanje ngeke ukubuhlala wedwa la endlini yabo nje la ngeke ukubuhlala wedwa uhlala loba ngifuna ukwazi ukuthi umuntu lo muntu mhlawumbe umfihlile ngalela ngithathile ngale okay muphi lo muntu esifazana uhlala la ngicela ukwazi lokho ngoba ngiyazi ukuthi ukhona muphi yazi bheka muzibe ngithemba ngithanda ngenhliziyo yami yonke ngisho ungenalutho kodwa namhlanje uzokwazi ukubukisa ngani kanje ngize ngifika nalabo abantu nje ingenxa yakho wonke lo 5 years ngikubekezelele ayakho umuntu wesifazana obengabekezela u5 years waqala mina uyangibona ukuthi ngakanani akulingani nokulingana nawe mina namanje mina ngabe ngithi ngisuka la ngibe ngithola indoda hayibo kwa manje ngiyabona ayikho phela into yakho uyindoda efile nje wena hayibo kunjalo awuboni wena ukuthi kunjalo kulungile okay ngifuna sibuye engikwaziyo ukuthi ngizoba nje ulapha ekhaya umndeni wakethu uyakwazi umndeni wakethi ngizofika kodwa bhuti wami awukwazi ukuqhosha ngokuthi umndeni uyamazi ekubeni umuntu ngifuna wena mina kuba phela umuntu omele umjabulise njengendoda yakhe wangizongitshela ngomndeni cha ngizwa lelo lokuthi wena usengaphuma ubonwe yizwe kanjani ngiphume anginayo indoda 5 years anginayo ngike ngathi kuwe kuyoba buhlungu noma kuyokuphatha kanjani uma ungezwa kuthiwa namhlanje uthandeka usumfike uthi ubuyela kini after 5 years lo usunyamalali ubuyele kini uthi amfica kuthiwa sewathathwa omunye umuntu nguphindile uthi wathi wena ngizenzeke lo uyamthemba kakhulu ingoba uyangithemba
Yebo ngangiyiphethe kahle ngoba ngangitshela ukuthi uyindoda ngempela umkhwenyana wami. Kepha manje ngiyabona lo 5 years lo uthi ayikho phela lento. Ngagana nje indoda efile. Okay, awumeke sisiwami. Ngifuna ukubuya kuleyo ukuthi uthi kunengane efike kwathiwa ngeyakhe ngoba yena engasabuya ekhaya vele. Wafika kwazoba wasuthola ukuthi wena manje unengane okuthiwa ngeyakhe. Bhuti wami unomuntu obuthandana naye ngasemakhaya. Hayi, wamshiya ekhulelwe ingane yakhe. Hayi angikwazi lokho. Hayi, Shuthi bakusukela. ngikuzwa wena sizithatha phela le. Uthatha. Sisi lo unaye ubenayo intombazana kade ethandana naye. Okay. Ukuthi bekufihliwe nami ngezwe sekubudala kwasho ukuthi sebehlukene. Okay. Kanti lo uhamba nje uza uye eThekwini usana usemithisile. Ngithe ngiyezwa mina kwathiwa kunengane engabheka umuzi la kusibanibane ngeke ngimusho ngegama yalethwa kimi. Mangithi ngiyayibuka lengane iyafana nalo nezingane zami. Okusho ukuthi eyakhe. Leminyaka emihlanu okusho ukuthi wayebaleke lokho. Uyazithandeka lo ngane le. Benge ngikhulume ngento engayazi. Uthi yafika kuye. Yafika kimi ngayibuka mina ingane ngayibona ifana nawe nezingane zethu. Okay, hayi mabantu abamkulungile. Ngizoke ngibuze kubafowethu. Angeke ugodwa. Ngeke ugodwa ukuyobheka. Angeke uzuye ekhaya. Ngeke. Ukuyoyizwa kahle lento. Uzobuza abafowethu ngoba kunzima ukuya ekhaya. Sazocabanga. Kanti ucatshangwana ukuya ekhaya ngoba phela ukuya ekhaya ukuthatha akudingisho ukuthi ucabanga upakishe impahla ugibele ngetekisi ushona ekhaya. Imali. Into benginkana kakhulu ukufika kumama ingane zami uthi anginamali. Kodwa awunamali. Okay, uthi ukwazi ukurenta indle enkulu kangaka. Kodwa unayo imali yokuya kungoduso. Kodwa ngathi njoba ningabe sifazi nophila ngathi seniyangihlanganyela. Ngikhuluma nawe mina ngihlanganyela mina ngasetholi. Asikuhlanganyeli kodwa ngeke size silibalekele iqiniso mfethu. Angifuni uzwe sengathi siyakuhlanganyela. Mina ngiwusitele gangizile ukuzogcindezela kodwa ibuke nawe lento ukube yenziwa yimi kumuntu engithandana naye. Ngithi anginayo imali yokuyombona kodwa ngihlala endlini engaka engiyirentela imali inyanga nenyanga. Ngiyakwazi ukuba nemali yokurenta ngirente ngiphathe ifone nje kodwa kunzima ukubuyela einganeni zami noma kuyingoduso wami noma kumyeni wami ukuyohlala naye phansi. Ngijabulisa umndeni wami. Kodwa uthi uyamthanda. Mina ngazi ukuthi uthando luluvula indlela ngishona la ekuthiwa yikho khona. Luyafohla. Uthando lukwenza ukwazi ukwenza izinto ngoba nakho usuku ufuna ukuveza uthando. Ulibone kanjani uthandeke uthando lwakho ku5 years ungekho eduze kwakhe. 2 ungamsizi nangezingane nokumupha into encane ukuthi thoba lapho mngami tiyetenezelela lapha einganeni kulo 5 years. Akubone kanjani ukuthi usamthanda? Thandeke ngane kwethu. Asibayeke lo umvele namakhamera nani. Ingoba bengakutholi efonini engasenayo indlela yokuxhumana nawe. Kuyafanele ukuthi Ngiyaxolisa nje ukubeka ngaleyo ndlela uyangidina. Kwamanje awufuni ngisho ukwehlela ngezansi okukhombisa ukuthi wena wrong. Uhambe 5 years wonke. 5 years. Kunjani ubudlelwane benu ekuqaleni ngaphambi kokuba abhunguka eThekwini uze kuyaba uyalotsholwa usuthi sathi ukuyohlala kubo osubuyelele kancane kuleyo. Uyabona Nkosi yami wengiphathisa kweqanda ngifuna uqamba amanga. Hayi wangithanda ngempela sinje sasithandana lokho. Kwangempela ukuthi ngivumeleke mina kwethu kancane. Engithanda futhi engitshengisa ukuthi nanokuthi nje impilo nje siyaphhi naye. Okay. Kwasho ukuthi ke wangikhuleliswa mase ngikhulelisa ingane yethu yokuqala. Wayesecela ukuthi ke akahambe ovela ekhaya. Wayeseyovela ekhaya ke kwasekushona abazali bakhe. Bebesakhona abazali bakhe. Uma sebeshona abazali bakhe wayesengicela yena ukuthi ke ngoamanje ucabanga ukuthi awubheka amatoho nayi nengane seyikho. Kwabona lokho nje ukukovela ke kini shuthi le content angikaqedi. Kuthe kusuka lapho ke wahamba wangithembisa ukuthi uzathi mangabe ethola amatoho abuye ekupheleni kwenyanga noma engabuya ngipheleni kwenyanga kolandelayo uyabuya. Ngoba senginane ingane encane. Ngahlala ke kuboke. Kwakuhle futhi ngaleso sikhathi. Kwakuhle kwabamnandi sitholana wonke nje lo nyaka satholana kumnandi satholana nje kwaba right. Wabuya ukupheleni konyaka ngoChristmas. Kusho ukuthi maye abuye
azoje kube uChristmas kube mnandi ngiveke ngiphinde ngikhulele futhi usukhulele ingane enye yakhe ingane yesibili. yesibili Okay. mangikhulele ingane yesibili futhi hayi nangempela ushaya uJanuary aphinde futhi ematweni mina ngazi ukuthi uyasebenza Okay. hayi uthenga inyanga elandelayo angayifaki imali angitshela ukuthi umsebenzi uphelile. Okay. Hayi ngingabi nankinga ngoba ngiyazi ukuthi ngesikhathi esebenza ube provide njengendoda. Yes. Yebo futhi Ube ngiyazi naleli themba lokuthi usazothola omunye. usazothola omunye futhi uyangithanda nami ngiyamthanda. Yeah. Angicabangi. Namanje futhi ngisathanda thandeka. Kuthe kusuka lapho futhi zaqhubeka inyanga umuntu ukuthi usufika no camera lo mina ngibukisa nezwe. Qhubeka inyanga uthe sekusuka lapho angisamtholi ifoni. Yo. Ngacabanga mhlamba hayi ama-load shedding nani hayi lokho ngizama ngigcina sengimtholile ngithe mangimthola efonini ngezwe ukuthi uyanqamukelana ngazi noma network noma yini kodwa kukhona izwi engangilokhu ngilizwe ukuthi elomuntu esifazane. Awu Lelo lizwi lelo kodwa ngangakhulumi kakhulu ngalo ngoba ngiyazi ngiyamthanda futhi ngiyamthemba. Okay. Hayi ke kuthe kusuka lapho nangosuku olulandelayo kwenzeka the same thing. Angangizwa bese kukhuluma lezwi lomuntu esifazane. Yeah. Kuthe kusuka lapho uyavele nje yangabusangena nya kwaphela nje kanjalo. Mina nje bengasafoni kwavele ngiyazi ukuthi angeke izingene. Angithi ke namanje futhi ngisasho lapha. Ngaba nje izigebengu. Uyithenga nini le phone butaka? Ube nini na le phone? Bangaphazami le phone le nginezinyanga ezithathu. Kodwa beka kulezi nyanga ezintathu wazi ucabanga ukuthi uzame ukuthola inamba ke yakhe noma yasekhaya inamba yami. Umfonele. Namba yami sayazi kona. Unayo inamba kabhuti wakho? Lo semlasi. Ikhona. Awucabanga ukuthi yena ngoba umuntu obuye athi siqhwi ngasemakhaya angakwazi ukufonela noma womakhelwa noma abantu abaziye emakhaya bekufunela inamba yomuntu wakho? Cha. Yazi ukuthi usuku lulodwa kumuntu umthanda ungakhulumine naye luyinkinga. Hey ngiyakuzwa sisi ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa kodwa manje yabona impilo engephila edolobheni impilo nje engephila edolobheni ngifuna ukuyichaza mama ingane zami. Ngicela ukuyichaza futhi yaba angifuni ukuthi nje ngikhulume izinto eziningi ngixolele mama ingane zami ngicela nje ungixolele ngosami. Kanjena yini Mathandeka? Into engiyibona njengamanje akulula ukuthi akuxolele ngoba wena uyanga kuye kodwa yena uze kuwe. Yeah. Understand leyo nto bhuti wami? Ya ngiyayizwa sisi ngiyayizwa. Yena akeza wena uyanga kuyena. Ngisho ungaxolisa manje ngeke akubone ukuthi uxolisa ngoba ufuna ukuxolisa noma ngoba ulibona iphutha. Uzobona engathi uxolisa ngoba uyambona uphambi kwakho. Awuzamanga ngokwanele ukukhombisa ukuthi uyafisa ukuthi ilunge lento phakathi kwenu. Usuzokwenza manje ngoba usubona usiteteleke efika nengoduso yakho. Yazi akuhleli Ayithini ingane. Ngiyazama sisi ukuthi ngikhiphe ingonyuluka. Ngiyazama ukuthi ngikhiphe ingonyuluka. Akuselula mfowethu ukuthi sikuthembe ngoba wena akusuko ocela ethini ukuthi asikufunele usisi. Uyena ocelile. Manje yena usebona sengathi usuyenzelela ngoba esephambi kobuso bakho. Okungisiza ukuthi ngikhiphe ingonyuluka ngoba iyona eyiqiniso futhi ngicela uthandeke mama abantu abami lengonyuluka kube iyona eyizwe futhi ukuthi engikukhulumayo iyona into engikhiphayo eyingonyuluka. Ngana kwethu ngifisa nje ukuthi ke ngixoxe nawe ngikhiphe ingonyuluka. Akuzungisiza ukuthi lokho siqophisana ngamazwi. Yeah. eyani leyo ngonyuluka. Sibadala sizele thandeka. Awu ubona manje ukuthi sizele. Eyani leyo ngonyuluka ufuna ukuyizwa yani? Enyangeni ezintathu. Yeah. Ngitholele idoho nyanya. Kanti uyasebenza. Ungenza islima lona ngiyeke nawe yini? Hawu, Mathandeka yehlisa umoya sisi. wema. Yehlisa umoya sisi, yehlisa umoya sisi. Yehlisa umoya. Uyasebenza kanti. Uthi usanda ukuthola enyangeni enyangeni ezintathu inyanga ezinkulu kanti lezo nyanga. Asimnikene ithuba ke lokuthi aphinde achaze. Ngiyacela sisi yehlisa umoya ngiyacela mama ngicela. Kanti amadoda kanjani?
bhuti wami. Awuchaze kahle. Zintathu inyanga. Athi kutshelile ngifika ngitshela yami ngathi nabukhazikhazi. Ya uhlala endaweni nje awusebenzi. Uphethe ifone gqokena kahle awusebenzi. Le fonyanyana ngisanda kuyithenga njengoba yazi ukuthi angiyiphihlize kwayona le fonyanyana kanye masisi. Asimnikeni ithuba khuluma. Ngeke so ngiyacela. Mawubula le phone le angeke ngisakwazi ukuthi ngikwazi ukuxhumana nawe ngoba isifiso sami kuyileso. Ngizocela abafana bengikhandle ngoba nako kwayona ayikho esimeni bengikhandela. Okay. Ukuxhumana nawe sisi. Uthola umsebenzi enyangeni ezintathu. Okay. Yebo. Kwase kuba yini ekuvimbayo ukuthi ukwazi ukuqhubeka noma ukunakekela umndeni izinto ezikanjalo? Hayi ngoba mhlawumbe sesithi ngiyahluleka. Yeah. Bengisazama nje kuneyikweletu nkosami kade nginazo nezomashonisa nani ngazama ukuphesha lapha nalapha. Owazi nje ungakasebenzi. Yebo, ngipheshe nalapha ngikwazi ukuthi nami wasikhohlwa kodwa thina ukuthi sikhona ukuthi nathi usikweletele komashonisa. Uyabona ukuthi uzicabangela wedwa, uyabona? Hayi benikhohliwe. Bengifuna ukukhokha nje. Benge kuze kuphela ngisho amasonto amangaki nomhlambe izinyanga ezingaki. Bese sengibuya sengiza kwena ngana kwethu. Siyami. Awu ngana kwethu. Yabazi ubuhlungu engidlule kubona. Wona ungitshela ngomashonisa ukuthi ufuna ukukhokha izikweletu. Thina besilala singadlile thina. Kodwa ukhona uyasebenza. Izingane ziyakubuza sezakhohlwa izingane ngitsheleke mina. Ngifisa ukwazi ukuthi ke uyocabanga nini ukuthi nje ukubuyela ekhaya lolo suku lolo ngiyalifisa Nkosi yami ngiyalifisa lolo suku. Ngifuna ukwazi ukuthi ke le ngonyuluka ofuna ukuyisho kwenzakalani. Yabona sesi. Yebo. Into nje engifisa ukuyisho Thandeka ngiyacabanga futhi ukuthi ngekhathi ngikhipha into engiyikhipha kuyena understand ayizwe. Isimo engihlezi ngaphansi kwaso eThekwini angifuni ukuqamba amanga Nkosi yami nanoxolo mhlawumbe ngolifaka lapha kancane singikhathele wena yabona manje waqambayo la ngikhathele yonke lento enzala ngikhathele yabona mhla wahluza la ekhanda wazazi ukuthi umfazi nezingane nomuzi kini lo muzi owayo ngikugadile mina uyosuka la ugoduke uhambe uyongitshela into ongitshelayo hayi yonke lento eyikhuluma yonke lento eyikhuluma la yabo manje uthi ngisangene nje angazi ngayichaza ngithini lento uyancika nje kakhulu uyancika mhla wazazi ufunani uyangazi la ngitholakala khona uyangazi la ngitholakala khona ngaphinde ngikhulumisa uyama Thandeka sisi Thandeka Nkosi yami ngiyacela ukungicengele ngiyacela yena ungicengele yena Nkosi yami. Ngiyafisa bhuti wami nami ukuyomncenga kodwa manje into okumele uyiqonde leyo ukuthi noma usungakhipha noma yimapha amazwi njengamanje kuyena ngeke aze akuzwe ngoba uyena umuntu othatha igxathu lokufuna wena. You understand leyo nto? Uzobona engathi ukuxolisa kwakho akusuka enhlizweni noma ukujuleni kwenhliziyo ngoba akusuka umuntu ozamile noma oye kuye wayozehlisa. Manje ngenze njani ngoba ngifuna ukuthi eyizwe into engisho ngenze njani? Angithi uyawazi umgwaqo obheke kanje uyayazi indlela ebheke kanje ukuthi kanjalo ngazi kahle sesona. Ecabanga ukuthi sona sisombululo ke leso sokuthi wena uthatha igxathu lokuthi uye enkandla la uyomthola khona uThandeka ufika ukhulume naye ngoba mina Steteleku angikwazi ukumphoqa manje ngithi akabuye ezokuxolela yena enhlizweni yakhe engakakutholi ukuthi uyafuna ukukuxolela. Amaphutha neminyaka oyihambile empilweni yakhe nezinto ozenzile kuye ungekho zibukeka engathithi awunandaba naye. You understand? So yena akulula ukuthi angakuxolela kuuye umuntu okufunile and awupanga neqiniso bangamkhombisa la uhlala khona. Kulungile sese kulungile ayikho inkinga kodwa ngiyathemba ukuthi ke la sodubana khona ngiyokwazi ukuxoxa namhlanje ngokukhipha lo ngonyuko engiyikhipha ngoba ngiyafisa ukukhipha ingonyuko. Mina ngiwuwe nje bhuti wami bengathi uma kuwukuthi usamthanda uThandeka ngoba angeke ngize ngikukhulumele ngithi uyamthanda noma umthandi lokho kwaziwa nguwe nenhliziyo yakho. Makuwukuthi usamthanda uThandeka uyakubona futhi ukubaluleka kwakhe yenza izinto ngendlela eqondile. Thatha isinqumo wena ngokwakho ukuthi mina Bhekumuzi ngifunani yini engiyifunayo empilweni yami ngoba kwesinye isikhathi senza izinto ezizosilahlekisela ngokukhona
senze izinto ezizosilahlekisela ngezinto ebeyizosiza thina ngelinye ilanga. Lo wamntwana usemncane and uma ngithi ngiyambuka ukuthanda esemncane kakhulu. Ontanga yakhe baphila impilo ezinye eziwubukhazikhazi kodwa yena wakwazi ukuthoba. Hayi kulungile sikulungile ngiyakuzwa. Usenalo ithuba lokuthi ungalungisa amaphutha akho mfowethu manje. Usengakwazi ukulungisa ukwazi ukuya phambili. Indoda nendoda iyophiliswa zinqumo zayo. Hlezi ngisho njalo mina. Ngithi indoda nendoda iyophiliswa zinqumo zayo. Okwakho ukuthi uthathe isinqumo esizosebenzela wena ngelinye ilanga. Kodwa makuwukuthi awusayithandi le yangane yabantu ikhulule. Ungayibambezeli ikhulule. Ungayisho lodwa. Angisho ukuthi awusayithandi ngithi kodwa makuwukuthi awusayithandi ikhulule ukuze ingahlali linde wena kanti iyazi ukuthi awusezokubuya. Mina sithetele kusengwenzile wami umsebenzi. Bengingezile ukuzokuhlulela noma ukuzolisana nawe kodwa bengithi ngizolungisa lento phakathi kwenu nothandeka ukuze ngelinye lamalanga lezi ingane zikwazi ukuthi ubaba wazo. 2 naye ekubone uwumyeni wakhe ngoba indoda iba yindoda ngezenzo zayo kumuntu wesifazana. Ngiyabonga kakhulu siswami ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Angisho angiphethe lapho nje ngithi nje ngiyabonga kakhulu. Isinqumo ozosithatha mfowethu uthatha isinqumo esiyokusebenzela ngelinye ilanga ukuze ungabibikho izinto ozoyisola ngazo and einqumeni zakho uzoyithatha uyithatha ungacabangeli abanye abantu kodwa ucabangele wena uqobo. Sengiyahamba mina Sitetelegu owami umsebenzi sengwenzile. Siyabonga ngesikhathi sakho nje nokusamukela kuleli khaya size ngendlela esize ngayo nokwamukela abafowethu. Siyabonga kakhulu. Sixolise futhi ngendlela imoya ephakame ngayo nakuyithandeka kodwa nathi besingenawo amandla okulawula leso simo. Sesicela indlela. Okay. Oh yeah. Asanda bafowethu. Silibonile lapho mbukeli ngasekhaya udaba labo kabanzi bezibikela noma bekhiphelana ingonyuluka. Namhlanje inkinga enkulu behlanganiswe uthando nezinkinga ezenzeke phakathi naso. Sola uthandeka ewumuntu osegcine seyithola ehlala yedwa ekhaya kubo komuntu noma ekhaya kubo komyeni wakhe ongasabuye ekhaya. Useneminyaka ewu5 engabuyi futhi ongaxhumani nengoduso yakhe ukubeza ukuthi baphila kanjani nezingane njengoba yena engekho esethekwini. Inkinga ke nento leyo ukuthi abantu besilisa besuka emakhaya bezobhunguka edolobheni uma sebebhungukile bese beyitshela ukuthi izinto zabo noma izingane zabantu zizohlala emakubo ngaphandle kwabo. Umbuzo uthi uhlala kanjani ekhaya lomuntu noma kubo komuntu ekubeni yena engekho umuntu okuyo wakuletha khona. Ibhlungu lento eyenziwa uBhekumuzi ukuthatha ingane yabantu ayoyihlalisa ibukise indonga ekubeni yeza ngoba inothando lwakhe futhi ifuna ukuhlala naye noma inesifiso sokuthi ifisa umuzi wakuba ungavalwa yona ikhona yakhishelwa inkomo. Nansi ke inkinga enkulu uBhekumuzi usecela uxolo ngoba nakhu esebona uthandeke sekhona akululanga kubanga lula kuthandeka ukuthi akwazi ukumxolela ngoba uyena ofune uBhekumuzi. Yingakho engabone engathi uBhekumuzi uzimisele vele ngokucela uxolo kuye ngoba akazange azimizamo yokuthi amfune aze amthole. Ibhlungu lento eyenziwe lo bhuti, ibhlungu ngalendlela eyisimanga eyokuthi ungahlalisa ingane yabantu kini ekugcineni wena uexpect ukuthi uma isikufunile yazi yakuthola ngesimo sokuthi ifuna uyicacisele ukuthi ngabe isahlalela into ekhona yini ekhaya bese wena udibanda ukuthi ixolele ngaleso sikhathi. Asazi ukuthi yozala nkomoni, asazi noma uBhekumuzi usifundile isifundo sakhe kodwa engikubonayo ingathithi unempilo ayiphilayo la edolobheni esingayazi thina nothandeka futhi njengengoduso yakhe angayazi ngoba ayikho into engayenza umuntu wesilisa ohlala la edolobheni noma aphelele edolobheni injabulo yakhe isemakhaya ngoba imfudumalo yowesilisa ikowesifazane athi uyamthanda noma owesifazane inhliziyo yakhe kuyi. EkaBhekumuzi kumbuza uthi ikubani inhliziyo yakhe ngoba ukwazi ukuhlala eThekwini ashiya isinqanda mathe sakhe ekhaya sisihleli nezingane. Inkinga enkulu ke ile yokuthi
kuyoba njani ngelinye ilanga mengasafica uthandeka esebuyele ekhaya kubo noma uthandeka senomunye umuntu ahlekisana naye enhlizweni empilweni yakhe angasekho yena ngoba ifana nokuthi bona abasathandani. Uma unenkinga lapho ngasekhaya nawe shona ku Facebook usearch Isitetelegu Media bese uyasibhalela uthi ngithathe Isitetelegu Teteleka nami intokazi sihambe solidingida lolu daba siphume isisombululo. Okunye futhi ungakhohlwa ukusubscribe ku channel yethu uma kuukuthi uyaqala ukubuka lolu hlelo. Ungakhohlwa ukuthi siyawenza futhi ama private session ku Isitetelegu Media. Okwami nawe ngisho njalo namhlanje ngikwenzile nabona kusuka eqaleni safika esisombululweni asibonaneni futhi ngokuzayo.